Siyabingela emagumbini amanomhlaba obikela kumthandazo uDlamini eMpumalanga ePiet Retief. Mbukelo okhona ekhaya uma udinga usizo lapha ekhaya ungalithola futhi singakusiza singayivula impilo yakho singayivula into zakho singaya empophomeni singaya ezibeni singaya emanzini singaya entabeni sikusize ngendlela ezahlukahlukene. Mbukelo okhona ekhaya lapha ekhaya siyahlola phinde futhi simsize umuntu simkhuphulele impilo yakhe simphakamise simvele inhlanhla simvele umsebenzi simkhensele ey'ntweni zakhe ey'suke zivalekile emkhulu khona ekhaya kodwa uma ungumuntu uzazi ukuthi usukaphi ubhekephi nempilo umbona khona ekhaya idlozi noNkulunkulu kuyamsiza umuntu nawe ubunguwe bakho uyakhona ukuthi uyisize mbukelo khona ekhaya because idlozi alikwenzi konke uNkulunkulu akwenze konke khona ukudinga nje wena bunguwe bakho mbukelo khona ekhaya afike uNkulunkulu akulekelele fike idlozi likulekelele ungahlali phansi uthi va ngempilo yakho mbukelo khona ekhaya akekho umuntu ozokucabangela wena wazi ukuthi udinga ini empilweni yakho ufuna uba nani futhi uphokophele kuphi futhi ufiseni empilweni mbukelo khona ekhaya sukuma musuhlala phansi ungagive up sukuma ungahlali phansi ungagive up ungaphelwa ngemandla zama mbukelo khona ekhaya kuze kulunge ungalokhu ukhuluma ungalokhu ucomplaina zama kuze kulunge uma wena uhleli phansi akho umuntu okuzamela mbukelo khona ekhaya impilo iyazanywa ize igcine ilunge mbukelo khona ekhaya ifane dayisi lokhu lijike njalo lokhu lijike njalo ukuthi ulijika langashisa or kumakhaza or ulambile noma udlile lokho akusebenzi because into eyifuna wena iwena ukuthi upope mbukelo khona ekhaya so ke Ngithi kuwe usuphela ngamandla, usugive up, impilo iyezayo. Ungakhohlwa ukubheka amathuna asekhaya kini wanakekele, ukubheka ikhala kini la uchamuka khona, ungayiboni ngathi uyahlazeka khona. Before emaflethini, hlala emaflethini endlini ezinogesi, ama-heater, everything, but yazi imvelaphi yakho mbukelo khona, mbukelo khona ekhaya. Because idlozi liyakhona ukuthi livule into zakho phinde futhi lizilokhe uma likubona ukuthi ngazi ukuthi eh awusenzi kahle or awusanuka iphunga le dala lasekhaya kini. Kumele linuke impuphu. Kumele unuke impepho sorry kumele unuke impepho unuke inhlabathi yasekhaya ukuze abakini bezokwazi na ukhala bakuzwe bakubone useyingane yabo ungayitholi umuntu nje ozohlala emadolobheni nomphelo onsaye ekhaya la ukhona khona njengamanje ngiyasikhipha sipoko sikhona ekhaya lakho sawuchela umuzi wakho sawubethela umuzi wakho siyakuyisa ebuphomeni nasemanzini mbone khona ekhaya don't give up ungaphelwa ngamandla ngithi uhlala phansi sukuma usumele impilo yakho la ukhona khona njengamanje sukuma manje ufole kumanje ulunge into zakho inkosi ibusise amen.